Yebo. Mina ngoba ngila ngisebenza esalon. Angiluki amakhanda kuyichaza le. Angiluki amakhanda ngiyathunga kodwa ngisebenzele esalon. Uma ngingekho busy ekuthungeni ngenza amakhanda ngoba amakhanda ngaqala kuwona. Ngahamba ngafundela ukuthunga and esilwelayo thina emasalon ukuthi akuphuma abantu bangaphandle laba abantu bokufika. Into edala ukuthi sithi abahambe bebuyele emakhaya basukele beqa imngcele ngemngcele beza la bazosibulalela umsebenzi ezweni lethu. Bafike thina la amakhanda siwenza mhlawumbe ngo250 ngo180 bona benza ngo80 rand. Thina njengoba sikhona la 2010 ngiqala ukuzosebenza ePantown emasalon 2010 until 2016 ngihamba ngafunda ukuthunga for 2 years ngifundela ukuthunga ngabuya futhi ngazosebenzela la ngisebenzela khona. So ngiyayazi imali yasemasalon, ngiyawazi umsebenzi wasemasalon. Njengoba ngila ngizama ukuthi ngimele abantu basemasalon noma kunzima angithandi ukuthi ena ngibe phambili entweni enjengalezi. Kodwa ngoba sengiphila isikhathi eside esalon and isalon ingakhele ikhaya. Ingane zami ziyafunda ngemali yasesalon. Umndeni wami uyadla ngemali yasesalon. Uma bona besuka le bezosibulalela umsebenzi ezweni lethu. Thina into esidingayo sicela kuhamba abantu bokufika sisale siqhubeke nomsebenzi wethu. Ngoba abantu bokufika kuningi ugebengu abafike nathi eSouth Africa. Uma ngabala nje ama Nigeria aqashe ngamasalon. Mawuthi uyangale uyothola izinto eziningi ngale abazenzayo. Njengoba kwakukhona babuphakela umthakathi la nongizwe kuningi okwavundululwa. Akekho ngabonanga. Kuningi okwavundululwa. Thina into esidingayo sithi awahamba amazayizayi sisale sisebenza ezweni lethu. Abahambe bavula amasalon ngasemakhaya kubo. Abahambe bothunga icathulo ngasemakhaya. Asibhekwane konje icathulo eMozambique or eBotswana or ngephi. Ogana lapho awathunga icathulo awalukwa yini amakhanda. Amazambana wadliwa yini kulamazwe angaphandle na njengoba begcwele umgwaqo wonke bezoyilisa odadewethu bamatafula bezosilwisa nathi emasalon. Thina sidinga nje ngoba siyila kahle kahle abafethu laba baboshiwe la. Cela ukubeka lento le ngoba siyila ngizokhulumela kahle ngabafethu laba bala bazolwela thina basemasalon njengoba beboshiwe nje la basuke edrobheni beze ePantown ngoba bezosiza thina ePantown. Namhlanje bagcina sebelapha eStocksini into yabo ayizwakala ukuthi ithini. Bathathwa izolo ukuthiwa bazokhuluma nabo bazoba nemeeting nabo bese beyabadedela kodwa manje babalalisile eStocksini. Thina sidinga abasiyila sicela ukuthi bebakhiphe. Into abayenzile njengamanje bede besiphushisa kwezinja lapha ngaphakathi bese asihambeni ayikho into abazoyizwa ngathi sohlangana enkantolo kusasa. Obana abantu phushisa kwezinja mama. Siphushwe amaphoyisa la ngaphakathi epolice station. Ngasikhathi bethatha labo dade okhuluma ngabo abalanga babathatha izolo bafike ekseni obhuti izolo besuka edrobheni sahlangana nabo ngabo 9:30 kuHill Street. Saqala sahamba sangenela amanye amasalon akekho umuntu ebeshawa akekho futhi umuntu ebefike ebanjwa ngendluzula. Befike kukhulunywa kahle izolo bekuyokhulunywa nama-owner amasalon. Uma i-owner yesalon ukuthi yangaphandle bebeyifonela beyicela ukuthi ayize begcina ngafikanga lama-owner lawo. La bavale khona phezulu bavalile isalon lapha Hill Street abayivalile ngoba i-owner yakhona ingekho. Kodwa sithema sesizwa ngosebenza phakathi wathi ena yiyo le eyiphikile. Iphikile kubafowethu i-owner yalapha ya. Yathi na ayikho. Yavala isalon yawo sithema sesiqhubeka siya kulamanye amasalon kuyilapho ke esibizele khona amaphoyisa. Lamaphoyisa njengamanje adegcwelela ngaphandle epolice station yilamaphoyisa ade khona izolo. Afike lapha akhuluma nathi athi na asiyekeni yonke lesenzayo ngoba asinayo incwadi ukuthi asihambe singena yonke le ndawo. Hayi balaleliwe and balaleliwe akazi kulwisane namaphoyisa nkathi efike ezokhuluma lokho. Sahamba nobafethu sotobe laba baboshiwe abawu3 njengamanje la phakathi. Sahamba sehla mase sihamba sehla bawelele bona la ngihlwane nabo mina khona bawelele eJoylani. Mina ngawela nganyuka ngase Superbeds. Ngithama ngiyongena ngepassage ngiyophumela ngapha ngisiyothenga ethami kaphepha ngathola ukuthi abafethu sebeboshiwe sebesevenini.
ayikho kahle kahle into ababoshelele bathe babaletha kuzokhulunywa nabo bazoxoxa nabo la bese beyabadedela kahle kahle ayikho into abayibophele so yingakho ke thina sila e-police station bathathe lapha phezulu bafaka evenini bathi bazoxoxa nabo la thina into adala ukuthi sivuke size la sidala ukuthi uxoxa kwabo kubo busuku bonke